Ngiyabingelela nguMango Thobana. Bingelela zonke inyanga, bingelela zonke izangoma. Nibakhulu nina ngimncane. Ngabingelela nabo bonke abantu abalashwayo izinyanga zabo. Bonke ngiyababingelela. Kunomlayezo omncane engicela ukundlulisa kunina. Awukuthi kulonyaka lo awuhlole nje kanye nje obuqala unyaka. Bese kuthi zonke lezi zinto oyihlolile uzama ukulungisa zona ngawani. Ubone ukuthi uDisemba walonyaka uyofika unjani. Awuke nje wenze kanjalo nje kulonyaka. Uhlole kanye ulungise zonke lezo nkinga. Ungajabuleli ukuhlola ngoba mawujabulela ukuhlola kusafana nokuthi ume endaweni eyodwa. Ngoba kulokho otshelwa khona njalo akukho nokukodwa okulungisayo. Ngiphinde futhi nalabo banabantu abadala anike nimi kancane ngokuyofuna ukuthwasa. Akulungise nje izinto zakho uzilungise wena, ulungise idlozi lakho kulonyaka lo. Awukuthi nje kulonyaka lo into engifisa ukuthi ilunge kimi yimi uxhumana kwami nokwedlozi lami, uxhumana kwami namathonga ami. Asike sihlukaneni asehlukaneni nokuthanda ukuhlola nokuthanda izinyanga uhambe lo. Eminye imithi ayizwani. Nawe ke nje uthathe lento engitshena yona. Uhambe inyanga eyodwa ulashwe yiyona. Noma uyinikeze u3 months noma uyinikeze 4 months. Uyeke ukucaluza ubone ukuthi into zakho angezilungile. Siyathokoza.